uMandla kaDlamini lo ngoba sila eMvubology so celebrate 50th birthday yami engiyihlelele la eMvubology. Bonga nje isupport ke kwifamily yami, unkosikazi, izingane kulo mcimbi engiwenzayo bangisupportile nje belokhu benami bengisiza ukuthi sihlele lo mcimbi. Ilokho. Angasondela ngiyacabanga sesihlezi phansi sonke angithi bengicela abantwana bangakangeni ngaphakathi basondele. Siyanibingelela bobaba lapho ngaphandle. Siyanibingelele emnyango. Ngaphandle ke nje Nkosi yami ayi bazosithola phandle kokubambezela. I guess you do Mr. Party. Take me up from the deep muddy clay, and He planted my feet on the King's highway, and that is the Mphathohlelo ngibingelela uSingaye ngokukhethekileyo, ngibingelele umama uSebalikhulu, abantwana bonke, umndeni wakaDlamini,
umndeni wakaZwane, imindeni yonke nje ezohlanganyela ezojabula kanye nobaba uDlamini nabangani egameni elihle lomfowethu uJesu Kristu, amen. Kuyavuka ukuthi engathi besingakhulekela ezwini ngenxa yokuthi konke esikwenzayo kuthiwa masikwenzele ukunikeza uNkulunkulu udumo. Sisesikhathini ke lapho sicelebrate khona iminyaka okuthiwa eyejubilee, iminyaka ewu50, umnyaka weyenala, unyaka oyisibusiso, u50 years unyaka lapho osuke esethena wona fanele ebese stage lapho esethi khona sengiqoqe konke ngaqoqela eduze, njengamanje sengilindele ukuhlala ngiphile ngirejoice. Sizofunda ke bazalwane iHubo 91. Hubo 91. Yes, verse 10. iHubo 91 isihloko sithi uJehova ungumlondolozi. Ngizofunda lapha kuverse 10. Awuyikwehlelwa ngobubi, nesifo asikusondela entendeni lakho. Ngokuba uyakuyaleza izingelosi zakhe ngawe, zikulondoloze ezindleleni zakho zonke. Ziyakukuthwala ngezandla ungaqhuzuki ngonyawo lwakho etsheni. Uyakunyathela ingonyama nebululu, unyathele phansi ibhongo lengonyama nodrako. Amen. Leli ihubo bazalwane elifikile kulesi sikhathi bese lizofakazelwa uIsaiah 46. Ngizofunda, angizokushumayela bazalwane, ngizokhuleka nje ningasabi. Ningasabi ukuthi nange sephethe amaBhayibheli sezokhuleka. Noma ngingalifunda kodwa uIsaiah 46 uverse wakhona othi niyoze niguge nginguye, yebo niyoze nibe zimpunga ngenitshathile. Lifakazela la ukuthi awukwehlelwa ilutho ukufa ukufika etendeni lakho. So ke siyambonga uNkulunkulu, sisesikhathini ela sizobonga khona uNkulunkulu ngeminyaka abusise ngayo umntwana wakhe kuze kube yilesi sikhathi. It's a blessing ngoba ngiyacabanga ukuthi uma ejula ecabanga ukuthi ngifunda nje first year, bangake ngangifunda na first year basaphila, yabona. Adlule lapho ngise high school ngiyikuphi, ngise tertiary, bangaka abaphilayo. Ebese impendulo yalapho ithi akuve ukuthi ngoba ehlakaniphile kodwa kungumusa kaNkulunkulu. Silapha nje bazalwane sizo celebrate umusa, sizo celebrate igrace esingayideserve. Umusa asudeserve kodwa siyawunikezwa uNkulunkulu. uNkulunkulu ke umusa unezathu zakhe zokusinikeza wona. Kwesinye isikhathi uyabanikeza umusa othola ukuthi thina sibafiseli umusa kodwa uNkulunkulu abagiqabeze ngomusa. Abanye ubanikeza ngoba bewudeserve. Ubaba uDlamini ke is a giver. Ubaba uDlamini nje is a giver bakithi. Uyawudeserve umusa ngokwethu. Kodwa abaningi abafana naye kodwa abangawuthola umusa. Baba uDlamini kulomkhuleko wamanje ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu aqhubeke nokukwetshatha, aqhubeke nokukulondoloza, alondoloze umndeni wakho, alondoloze abantwana bakho, bakhule, bafunde njengoba befunda uze udle inyoni zabantwana bakho. Sisemkhulekweni la sisikhona at the age of 50 years. Engathi umbuke emuva ubona umusa. Uthi mangabe ubuka phambili wethembe wona futhi umusa.
sizovala ukufa ukuthi akekho ayizukuba khona i-premature death. Awuzukuba ngcwaba abantwana bakho, anizukuba ngcwaba abantwana benu. Ngoba uNkulunkulu uthembisile ezweni lakhe ukuthi ukufa kuyukufika etendeni lakho. Siyakhuleka ke bazalwane sivalayo sivale amehlo. Baba wethu oyingcwele, egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu, unguJehova igama lakho, akekho njengawe. UNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu omilingu naphakade, uNkulunkulu okhona manje, owayekhona nasekuqaleni, oyoba khona nanini. Babona amandla onke sisenkonzweni ewumcimbi uNkulunkulu wethu omuhle wokubungaza u50 years wokubonga umusa ukuthi uyewahamba nomntwana wakho. Akuve ukuthi ubengahlelwa yilutho, bekukhona uNkulunkulu wethu omuhle ahlangana nakho, bebekhona oDrago noFezela abebanyathela kepha wena uNkulunkulu umphephise. Babona amandla onke bengena emlilweni kodwa Nkosi yami amalanga angamshisi. Baba namanje sithembe wona umusa. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu kuba umlondoloze ngezikhathi zonke, ulondoloze umndeni wakhe wonke nemindeni yonke exhumele kuyena egameni lika Jesu Kristu ophilayo. Siyathandaza ke uNkulunkulu wethu, sithembe izwi lakho elithembisayo elithi soze siguge sibe zimpunga. Usetshathile Baba wethu oyingcwele, sihamba ngokwethemba lona. Wena uNkulunkulu wethu uthi izwi lakho linamandla Baba oyingcwele. Izwi lakho uNkulunkulu wethu omuhle lingamadoda asiqondisayo. Izwi lakho lephula imsedari yaseLibanoni. Siyakwethemba ke ngalo uNkulunkulu kulesi sikhathi. Siyathandaza egameni lika Jesu ukuba Nkosi ubaba uDlamini mebuka all what he has accumulated, abone wena uNkulunkulu wethu omuhle, abone kukuhle ukukhonza Baba wethu oyingcwele. Siyathandaza ke uNkulunkulu wethu omuhle ukuthi umsondeze kuwe egameni lika Jesu. Busisa konke akuthinta ngezandla zakhe, busisa konke kwakhe, ubusisa abantwana befunda bese ezikoleni kude babona amandla onke. Kepha umusa wakho uNkulunkulu wethu omuhle ubalandele njalo. Umama esebenza kude, umusa wakho uhlala naye njalo. Naye uNkulunkulu wethu omuhle ewela imfula nemfudlana azawele ngisho izilwandle. Siyamkhulekela egameni lika Jesu ukuthi ube isibane phansi kwezinyawo zakhe, umzungeze ngemuva nangaphambili, ubeke isandla sakho ephezulu kwakhe egameni lika Jesu. Ubusisa lo mcimbi ke Baba wethu omuhle, sithokoze sijabule in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Kula ngokuthi siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Uma uqeda ukuthi you are a giver, mhlawumbe uNkulunkulu akayizwe imithandazo yakho wena bawucela imikhuleko, kodwa ngenxa yalabantu wena ogave kubona, bathi mabekhuleka besasibona isidingo sokuthi uqhubeke akwandisele izinsuku. Sizoqhubeka ke neprogram yethu. Sicele lapha kwi welcome of guests uMrs GF Ndlovu.
nje ake ngibingelele bonke abakhona endlini, ihlobo, omakhelwane, abangani, umndeni egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, amen. Ntambama nje uyazi umama mayisukuma uyangithinta kakhulu ukuthi bantakwethu yazi konke esikwenzayo empilweni kuwumusa kaNkulunkulu. Ngani ngoba uNkulunkulu bengathandi mhlawumbe ngaba sikho la. Ngabe sekuthiwa khona oselele. Amazwi akho mamdlamini ayangivuselela empilweni angifuni ukungasho. Ngithi nje mntama uNkulunkulu akunika amandla akubusisa kwandisela ngoba usinika ukudla komphefumulo. Ongazange athathe lamazwi namhlanje awabeke enhlizweni yakhe noma wagcina wasebenzisa. Ngithi wo unto you. Ntambama nje owami umsebenzini ngani awuningi kakhulu. Owekumukela izihambeli zethu. Sithi ngithi mina, sithi thina mndeni wakwaZwane nowaKaDlamini, sicela wonke umuntu azizwe ekhululekile esekhaya. Uma unenkinga sicela usithinde. Uma ngabe ufuna izindlu zangasese uzothi nje mawuphuma la eminyango ushintshele kwa right uzolibona ngapha nganeno elabesilisa bese kuthi ngale elawo mama. Ngiyabonga. Bese sicela speech by his friend Mr. MV Shandu. Ngiyacabanga ukuthi obaba bayazi bona basukuma kanjani. Hayi baba sekuyisikhathi. Hey, sanibona ngibingelela. Hey, ngijumekile bekuthiwa ngingunumber 15. Ngicabanga phela ngifuna ukufunda lapha ngisuke ngisafunda. Bafethu ayikho eningi engizoyisho ngoba ngicabanga inani khona emshadweni ngakhuluma yonke into ngikhulumela abangani abenzakhuluma. Mina ngaqeda nje. Ayikho into engizoyisho nje ngaphandle ukuthi umngani wami lo iminyaka yalingana yonke into siyana kancane ngimdala kancane kunayo. Yabo angikwazanga unibake phela-ke mina ngoba izimo ayifani bafethu. Nasazi khona umngani wami sesuka kude from sahlangana thina soqala eHillside sokwenza interview hlangana nomama uyazi ke ngisachaza into eziningi ukuthi ngamshiyelana naye ngena abantu mhlawumbe bewu10 ayihlena kodwa nganika yena saqondana lapho awubuke nawe la sikopela manje sasiphuma esikoleni sebancane ukuthi manje interview lezinto ukufunda wenza njani mawufika lapha uyama uhlanzisa ungayihlaleli yabo yonke into enjalo akushiya zonke kuningi engakuchaza ngoba uMandla singabangana ukuthi khona isikhathi esake sabanzima savumelana naye phela unyaka ukuthi siyamaka kulezi ibhuzo lezi yabo ekade sohluleka nahluleka nami ngihluleka ngutshela nge-friendship yethu usaba ukuthi umngane wami uzophatheka ukuthi sengiyaphuza naye esephuza eceleni nami sengiphuza ngami kanti izohlangana ngiyabonga. Sibonge kakhulu kubaba Shandu. Bakithi. Bakithi. Siyasizwa indaba. Ngizocela nje kwabantu besamaprogram ukuthi odade bacela ukusho ispeech a bit later kancane. Ngicela ukweqa lapha speech by his children. Bengisacela speech by his brothers ubaba omncane uSimphiwe Zwane. Yebo, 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 yebo. Ngiyabonga kakhulu over to you baba. Sanibona. Nami cha athi ngijumekile impela. Beyithi kusazokhuluma izingane zami. Bese ngilandela ngithi nami ngisho njalo. Ukuthi mangizokhulumela abafowethu ngiye kube nzinyana abangikhulumela abantu abaningi kakhulu. Ngiye ngifikele umsisi ke nje mangabe ngicabanga umfowethu nje. Njengamanje uyena umfowethu omdala kithi sonke abazukulu bakaZwane. Umfowethu nje omdala khona into emuke sesidlale ngalo uyedwana manje. Uyedwana nje mangabe so celebrate 50 years singabafo wakho ukuthi siyakubongisa.
uhamba indlela ende sazi thina noma siyofika lapho kodwa-ke sikubongisa nje siphinde siyakubonasisa futhi ngomunye u-50 years simisele ukukubona uyikhehla uphethe udondolo lusiyinkomo zakho nentshebe mhlawumbe usuzoyiyeka-ke kusuka namhlanje susabonakala ukuthi udala kuningi-ke sikwenza nobhuti nje kuningi yabona sinamatemu amaningi esiwenza naye yabona nje mina naye sinane lethu nje sithi wemandla nomfitsho ninomsindo kuthi angisho njalo nje ngithi wemandla ninomfitsho ninomsindo ukuba usekhona ubhaziwa ngabuseshila athi ninosindo siyabonga kakhulu bhuti singabafowenu sithi nje khula mfowethu uqhubeke njalo usithande njalo indoda esithanda kakhulu le nathi sithanda kakhulu siyabonga. Mr. DJ, may I please have the song I requested, Ngiyabonga by Naima K, before I call upon his mom. You
usondele speech by his mother Uma uGok Mati Tonoy. Ngizothatha lethuba kuyimini yantambama nje ngibingelele bonke abangaphakathi kwalendawo ngiyabonga ngibonga kakhulu isikhathi enisinike sona isikhathi senu enizosichitha nathi igama lami angazi ukuthi ngizothi ngubani ngumati ngusisi ngumama ngugogo ngikho konke nje kodwa ke ngumamncane kahle kahle sila kule ndawo namhlanje sizobungaza umcimbi wendodana yami ubhuti wami at the same time ngithi angazi ngiqale ngapi kuningi mangabe ngingaqala ngikhulume manje ngase kuseni uMandla i-firstborn kasisi wami ongasekho ke emhlabeni mina nguthumbu wakamamakhe so ngumamncane ngiyajabula ukuthi uNkulunkulu usigcinele yena kwaze kwafika lesikhathi akukho akangakwenzanga ekhaya abasekho abantu abadala vele sesisele nje sizingane mina sengikwami nami ngishadele kaButhelezi so ngiyajabula ukuthi uNkulunkulu usinikile uMandla ekhaya akukho akangakwenzanga uMandla ekhaya angazi ngamchaza ngithini umndeni wakithi kaZwane uhlukene kaningi cishe kaningi kodwa akukho la akangafithi khona yonke indawo mangabe kuyakhalwa ngapha uyangena uyasiza yonke indawo angazi ngachaza ngithini siyabonga kasenzele kona ngiyabonga ngibonga umdali ngoba kubanthiwa akhamba uNkulunkulu phambili ngabe asikho la ngabe naye akekho la kuningi empilweni zethu okwenzekile kuningi empilweni yakho okwenzekile kepha ngoba bekukhona uNkulunkulu phambili nangila kakhona namhlanje siyayiqhenya ngaye ngoba noma ngabe kuthiwa sikuphi mawuthi ibhuti ngila athi ufuna ngulande yini mina ngane Mnambithi kodwa mangabe kune something ekhaya imoto ifika ingene ivulwe igate imebaleni
idunusi ibhekele ime ngingene ngithatha iy'khwama zami ney'ngane zami ngigibele angigibeli iteksi uma ngiyekhaya mina. Ngiyabonga bhuti wami, ngiyabonga. Kweminye imizi kuyenzeka uthola ukuthi abazali abasekho, iy'ngane zidonsana ngey'hluthu ziyashayana. Thina sinobhuti wethu osenzela yonke into, thina ekhaya sinephisi. Umandi ushadile wenze konke iy'kweletu zabantu abashona ekhaya wazenza zonke asikweleti. Kodwa futhi ekhaya akuhlali muntu, kuhlala iy'ngane. Kodwa uma ungafika ubheke umuzi wasekhaya angeke usho ukuthi akukho muntu. Angeke usho ukuthi akukho muntu. Siyabonga bhuti wami, ungapheli amandla. And uyathetha. Ma u-wrong nje uyathetha. Akanandaba uthetha manje, khona manje futhi u-right ukudlulisile. Uma ngabe kuwukuthi usasele wena usakwatile indaba yakho leyo. Kodwa nje mina uma ngabe ngimthethisa yena kezwe. Akangilandeli mina uma ngabe ngimthethisa. Athi wemati ungazongcogcoma ekhanda wena mina uma ngimthethisa. Kodwa yena uma ngabe ngithethisa mina ngiyalalela. Siyabonga bhuti wami, siyabonga. Cela uNkulunkulu akwandisele eminye iminyaka, ngathi angakubeka akwandisele eminye iminyaka ngoba mina ngisazothola ingane sengina 65 ngifuna ikubona. Ngilinde wena nje ukuthi uzube mdala bese ngiphinde ngithole omunye umntwana. uNkulunkulu akubusise. Ngiyabonga lelilanga la namhlanje, ngiyabonga. Amen. Sibonge sikumnandi kanjani ukuthi kube khona abantu abazokubonga uphila. Uhlezi phambi kwabo. Hayi man, wazowabusiseka abadlamini. Zonke lezi ibongo thiwa kukhanga kwenzi nizwe kahle kodwa. Hayi, siyabonga. Njengamanje sengizocela speech by his wife, Mrs. N.N. Dlamini. Mr. DJ, may you please play a song? Yeah. Shall
Siyabonga kakhulu ukuphakamisa umani ukumkhapha kahle kangaka. Over to you, ma. Sanibonani, ninjani emcimbini? Waziwa muhle Ntuthwane? Will you marry me again? Ngiyabingelela abazalwane kaMnkosi. Ngifisa nje ukumbongela kakhulu ubaba ngale minyaka uNkulunkulu asemphelayo. Kuningi okwenzekile empilweni yakhe, okuhle okubi. Kulokho okuhle osekumehlele noma ase-achievile, kumele nje athephe his shoulder ethi look at God. Lokho asekwenzele kona, umbonge uNkulunkulu. Ngakho konke nje asekwenzele kona. Nangabantwana kuphela uphe abantwana abakuhloniphayo nabahloniphayo nabakwaziyo ukuziphatha. Kumele nje umbonge kakhulu uNkulunkulu ngabantwana bakho. Bese kuthi lokho okunye ongahambanga kahle empilweni yakho, uthi kule minyaka uNkulunkulu asazokunezezela yona, bese uthi uyareflecta kukho konke lokhu okwenzekile, bese uyazama ukuthi kuphi lapho ongizama kahle, then bese ungisa khona. Sifisa nje ukuthi uphile isikhathi eside. Ngiyabonga. Siyabonga bakithi kuma wethu ngespeech esimnandi kangaka. Nizwileni ukuthi kuthiwa will you marry me again? Hayi aseza ama-invite asazophuma. Sazophinde siphinde round 2 kodwa mina nizwela ngithi ningathanduzwanga. Njengamanje ngizocela ukuthi siqhubeke siye lapha ku-Words of Wisdom by Mr. Enge. Angazi noma nayo becela ingoma. Uthi manje kulandele odade uNondumiso. Bonke nje odade bazoza bambela ngaphambili. His children. Noma ingane nje zonke zingeza bese uzokhuluma. Mr. DJ, may you please play Jennifer Hart, Have the Man. Jennifer Hart, Have the Man. Bese ke nilalela imessage kule ngoma.
Sanibona. Ninjani. Today is a very special day. Ngoba isuku celebrate. It's hard to believe that another year has gone by so quickly, but I'm grateful for every moment we've shared together. Dad, you're an amazing person, and it's to have you as our father. You've always been there for me, offering me guidance, support, and love no matter what. Everyone knows my mom is very strict, so we're not relaxing. No, maybe we're super. You've taught me so much, and I'm constantly inspired by your kindness and your generosity. Today I want to wish you the happiest of birthday. Ukhule, ngoba seyisikhathi sokuthi ube umkhulu manje. May this year be filled with joy, laughter, and love. And may you be blessed with good health, happiness, and success, kukho konke wenzayo. And may your heart be filled with all the love and warmth you richly so deserve. Thank you for being such an incredible father, and I hope this birthday is just the beginning of another wonderful year of your life. Siyabonga. Ngiyabona kodwa ingane zalo baba zinhle kanjani. Ayisibahle man, noma ningasesincomanga. Uzele intombi Nkosi yami. Ngiyambona kodwa ufike ku-50 years engasumkhulu ngoba esho nje akakhule ngempela ke manje. Sekuyixesha. Sengizocela kusondele ubabu uAngel. Sanibonani, injani? Siyabonga, siwadlamini noma sevuka ulothe kodwa siwadlamini la ekhaya kwadlamini. Ngiyumr AS Ngema. Ngivele ngiqale ngisho lokho then ngoba ngizothi kancane ukukhuluma ukwazi ngithinte wonke umuntu ukukhuluma kwami kwazi ukuthinta wonke umuntu la. Right, ngihlala esikhaweni ngesakhamuzi as 87 ngihlala esikhaweni ngidala esikhaweni futhi uDlamini wathi befika wafika wazohlala opposite nami. Ngahlala opposite nami ngizamunika isithombe nje esuka Newcastle Dundee ngiyoteka ekhaya around there esezosebenza lapha njengoba noNdwangu kade esho. So umfana then engazi ukuthi kuhlala kanjani esikhaweni. Mawufika esikhaweni ke ingakho ngizomchaza nje umuntu okwaziyo ukusocialize. In fact, we are all social beings. It's very much important. Singaba yizo zonke izinto. You can be a political being, a religious being, but we have to be a social being. So ngoba socialize uphila isikhathi eside socialize. So then this guy is a social being. So we are going to socialize him. So ngizama nje ukhethe ngiveze ukuthi umuntu onjani wakwazi ukuthi asheshe axhumane nabantu basho nami washaka ukuxhumana then nami ngase ngithi ayinakho la ngathi uzohlala khona ungathi umuzi ngoba umuzi lo ngenhlahla wakwadlamini lo muzi kusho kuyinhlahla khona ukuthi umuzi ungawakhanga uzongena bona futhi kwaba kwadlamini. Right, so umuzi angena kuwona wakwadlamini okwangumezulu wagcina sekumuzi wakhe namanje sekumuzi wakhe futhi ngoba kukhona abantu abacela ukuthi bahlale khona emzini wakhe. Wangawudayisa futhi umuzi ngoba uyazi ukuthi kungenzeka iy'ngane ezinye y'thanda ukuhlala esikhaweni. Alright, so ke uDlamini esezosebenza uhamba kwacaca ukuthi uzokwenyuka emsebenzini mawuzoqala kusupervisor kuyefanele ukuthi phela wenyuswe nawe ungalokhu wasebenza endaweni eyodwa usungaze ufisela abaphathi bakho ukuthi bagodwe ukuze ungena kufuneka lokho kufanele wena ukuthi ubashiye abanye abantu uhambe uyosebenza. Mina amadlela asuke ehlaza kwemihlakaniphile ungalokhu udidizela la kanti umhlaba mkhulu kabi umhlaba. So uDlamini ekhathi ehamba right ngikhumbula kahle wahamba kukhona
oneyikweletana awukwazi ikweleti kuyiqeda ngashiya indaba yekweleti hamba bazosala abasalayo bazoyibuka ikweleti umuntu washesha wadicide bangenokuhlala ngibhalansisa la you can't do that simply because kukhona uzobashiya emuva they will take care of it so ngenhlahla had a wife then ostrong njengomaziyo bekubashothi ngingathandi ene-background e-right futhi abakwazwani I think la into zakho network lakhe la i-strong akhona kwazwani mina njalo asho njalo ukuthi mina kwazwani kuyasho ukuthi ingane kagogo futhi ingane kagogo yenze nje nayo ingane kagogo ekhuliswe ugogo ingane ngoba isuke yonke into iyenzela ugogo ukuthi ngakhula kanzima ngikhulisa ugogo shothi kubalulekile abantu abakhulisa ogogo manje abayibambe ngoba baningi abakhulisa ogogo noma isazokhulisa lelogogo ingane encane so iminyaka ibalulekile then njengoba uDlamini eshawa u50 is very important I think sengizama ukubuya ukuthi singani lapha singendaba iminyaka ibalulekile mhlawumbe sisangena esikoleni kwakuthiwa ngazi kamuva nami kuthiwa u-first year ngangazi kanti u-first year kwakuthiwa u-first year first year iclass elibalulekayo u-first year ngoba usuke uyobona uyongena ohlangana nezinye iy'ngane ususuke ekhaya uye esikoleni ze-first year nanke just like iminyaka kodwa ku-first year ubalulekayo fana se-university u-first year yakho lena yonke into ubhayibhayize kuyona u-first year yakho abibikho right iminyaka ngiyathanda nje iy'ngane zabaDlamini sengiyibona la ngoba ezinye zabo zeqedile noma-junior degree it's important funda kumnandi enjoy dokotela simenze ekhaya ngiyamtshela unondunje funa azomjova Dlamini umusuya ko-60 ungamfuni kuye kudokotela udove ingane yakho unondunje enze medicine nje infact ofana enze njalo ngoba sifuna iy'ngane zethu zifunde thina asifuni ukudlala thina right so unyaka wokuqala ubaluleke ungena esikoleni ubona oshoyo ukuthi uhamba ufikele just like yo-21st usukudala futhi usufika ko-21 yakho iy'ngane ziyayikhulisa ekaDlamini leziye siyikhulisile iy'ngane then zayichoma seyikhulile ngoba sezithi yamanje akabhasophe ziqinisile ngoba siyikhulisile angisabi Dlamini masho njalo ngoba ngiwufakazi mina siyikhulisile iy'ngane zakho kubalulekile nathi esikhona siyikhulise iy'ngane zethu zingaze yikhuliswa abanye abantu singaze ikhuliswa abanye abantu bayitshela ukuthi sengikhulile singayikhulisanga thina azenzele nje ama-functions uyikhulile hayi uyihlabe nje inkomo ungabi indaba zami uyikhiphe nje imali eyali kanti imali ngoba imali yokudliwa right ku-21st usulungena ku-adulthood baqinisele lapho usulungena uba mdala uqaba 21 ingakwenzi umcimbi kufana mhlawumbe ko-35 usukuphuma lapha ukuba youth 35 usuyagcina ukuba youth usuyakuba mdala iminyaka ibalulekile u-40 kuye kuthiwe in fact that's where life begins at 40 usuqala ukuvutha ngoba usu-40 uDlamini ngisho ngoba udlule njalo kuzonke lezi ndawo njengamanje uno-50 Dlamini iminyaka ibuza kahle impelo zakahle ngiyazi kwamina akuficwana eminyakeni ngimshiya ngo-14 years kwamina ngimshiya ngo-14 years uzofika futhi adlule la ngoba ngithi ngimshiya ngo-14 years kuyacala ukuthi hayi uyahamba iminyaka ihamba kanjani kodwa njengoba eno-50 zejubhile ikhona obasho njalo zejubhile kanti futhi ze-half a century yabona uma kudlala i-cricket nayo yonke into uma ufaka 50 uyahamba ukubuyeke emva ngiyakuthanda bazo usho njalo ukuthi ku-50 uyahamba ngoba that's half manje in fact well 400 singabashaya then kancane kodwa sebesixeka kancane ingakho 50 nje uhalf empilweni yakho uhalf usu-50 okwazi ukuthi that's a half a century ngoba normal then 400 sesingavuma ukuthi uNkulunkulu sesingamkhweba sino-100 uNkulunkulu hayi ungasondela ukuthi asinankinga sesihambile asinankinga ngoba sihambile awukwazi ukuthi umkhweba uno-25 uno-30 awukwazi ukumkhweba fana uhambele kude nayo sufana uyiphathe kahle kakhulu futhi kodwa thina nje njengoba no-50 nje usazowushafa no-50 uDlamini uyothenwa something bese ebukhweba lisondela manje woza kimi woza ngoba sisamesaba so singasamesaba yalonkadi ngoba sebesikhulile so njengoba eno-50 nje nesejubhile that's a half a century should half a century uyama ubuke emuva ukuthi sekuhambile u-50 years okusho ukuthi ngizazokushafa lo muntu u-50 futhi abuye aqale phansi aqale no-50 futhi omuntu right that's why uma uno-50 uma usuno-55 kuye kuthiwa noma emsebenzini kuthiwa i-early retirement uyabona loo nto usengaphuma nje uno-55 sazaxoka naye akabuye manje sizodla imali lapho ngoba nami ngiyidla ngedwa ngafana sizoyidla naye manje so u-50 ngoba nami sengaphuma emsebenzini ngo-4 years ngiphuma emsebenzini manje uma uzompeshela imali
uyadla nje inqwaba imali bese phela inqwaba uzophuma nje naye aphume nemali zakhe zonke azodla imali zakhe la. So ngoba umuntu uno-55 I think usazocoka ukuthi umuntu uno-55 usengaphuma i-early retirement usungashiya nakusenza uhulumeni umuntu uno-55 usungashiya right ngoba vele umuntu uno-60 kuthiwa sekucompulsory or normal kuthiwa normal retirement 60 normal 65 compulsory singazifike ku-compulsory amathuba omsebenzi uzeqasha abantu singazifike ku-compulsory ngo-65 lokhu sisebenza uyidla nini imali yakho ufuna iluphile. So ke 60 nje impela bonke ngiyabhizela bonke abayeke umsebenzi anoyeka nonke ngo-60 niyeke umsebenzi nibuye nizohlala na 55 futhi ningayeka futhi right from 70 in fact senza uNkulunkulu sikunika ithuba ukuthi na akwazi ukunaka usunaka nezingane zakho usubuyile noma ngabe uthi eParliament buye eParliament uye ekhaya suke eParliament buye ekhaya wenzani no-70 wenzani ingabantu abenzeki lutho nje kunabantu abano-70 abazi benzani fana ngaba bangomkhulu ekhaya indlela alihambi lina abantu abekho emakhaya uhulumeni ngoba kunabantu fana ngabasemakhaya bengabi bikho ngizamayela ukusho ukuthi in fact ngilimala nje ngoba iminyaka important uNkulunkulu yokuthanda kakhulu umusekhaya kunokuthi ube seyinkalweni usino-70 right from 70 negrace uNkulunkulu sophila ngegrace right bathi abaningi vele aba-researchayo bathi u-70 bathi la uqala khona ukubona uhlakanipheka kanjani bathi u-70 ingakho please anophila zifike ku-70 bathi u-70 uqala phansi ukhomza uhlakanipheka kanjani konke ukuhlala bakho ungakabikho lutho nje ongafiki ku-70 ku-70 kuthiwa umqondo wakho uma uzushaphu ngendlela ongaze uyibone uqala uba-sharp umqondo wa-7 ngoba awusenayo kakhulu iy'nkinga usufocused kanti yonke le minyaka ubuyele ko-focus uvuka uzagijimela umlungu njengamanje then uzagijimela ifemi sagijimeko kodwa u-70 usuyazi manje ukuthi is around your family yimi nefamily yami manje 70 mhlawumbe noNkulunkulu lapho uyayizwa la 70 bathi uqala phansi ukuhlaleni so-ke ngifisa uLudlami then akwazi ukuhamba leminyaka eminingi asazohamba nonke nikhona ngaye njengalo mcimbi awenzile aze ukuthi uyabonga sonke siyenze imicimbi efana le ukuze uNkulunkulu asiningi ngoba ukuthi uNkulunkulu asobonga njalo sibonge njalo singalokhu sacela uNkulunkulu uyoza kuthathe lokucela njalo ungaboni lokho yacela njalo kulokusemanzi ngicela usemanzi uNkulunkulu uyokuthatha uNkulunkulu ngobonga lokho okuncane onakho uma ubonga uNkulunkulu uzokunika noma yikuphi ongakucelayo siyabonga. Sibonge kakhulu ku-Mr. Ngema nge-words of wisdom. Mr. DJ, after ingoma ngicela ubaba uMr. Phansi ubecele le ngoma and then after bese kulandela yena. No,
Thank you so much. Sanibona. Ninjani? Siyabonga. Ngifuna nje ukuqala ngokuthi ngibonge yini nonke. Ngeke ngiqale ngomphathi wohlelo wethu wanamuhla. Indodakazi ngiyabonga hayo. Uyibambile mntanami, ngibambe ngempela. Ngikhulise kahle. Ngithi nje ngidlulisa ukubonga. There's nothing much. Ukuthi nje surprised really. I never expected this much people will be here today. So ngiyabonga kakhulu. Bethi kuzoba namatafula MJ ke ngixhume phekwawo nje, Kodwa manje indlela okugcwele ngayo. Ngiyabonga isupport yenu nonke. Akukho ukuthini ngizowesha nje. Kakhulukazi ngibonga ifamily yami, my wife. Owenze lolu suku lawe impumelelo ukuze sibe nalolu suku nje ngoba kube bengathandi nebeke kavuma ukuthi ngiyenze lento le. So ngitha ngibonge uNkosikazi impela ngiyavuma ngizokushada okwesithathu. Hayi ngidlulisa ukubonga ngicabanga ukuthi sekusela ama items ambalwa bese siyadla so memezelo okuzolandela emva kwalokho siyabonga. Kosiam ngoba sesoya lapha ko toasty presentation of gifts manje. Ukhulumile uNdaba baba on behalf of abantwana bakho ufuna nje ukuthi kancane. Sibonga siphezi. Mina nje personal kube bengaphinde nginike ithuba lokukhetha ubaba. Kuma kuthiwa umndeni uyakhetha beke kuphinde ngikhethe wena Zamini. Siyabonga kakhulu ngathi uNkulunkulu angakwandisela njengoba lisho nezwi ukuthi soze siguge sibembu ngesetshete nawe akuthwala nje akusingathe. Siyabonga kakhulu ngakho konke osenzela khona uzuwenze nangaphezulu, you go above and beyond. Siyabonga kakhulu. Sacela lapha toast by Mr. BSA Kubek, Mr. DJ Ubaba Abs. Bese kulunga amabhodlela nama champagne glasses.
Ivale DJ kuzobonakala. Ivale mfana. Ngoba le ngoma izongiphatha ngabantu. Ubaba la, ubaba uAbsakbheka usezokwenza i-toast. Ngiyacabanga ke khona inhliziyo seziyagida. Sesiya kokungokwabo manje. Kwabangaphuzi alcoholic, khona non-alcoholic, and also ke alcoholic champagnes. Cela ke sesingabamba nange over to you ba. Sanibonani. Bengizocela lana ubabudlamini ngoba vele sesilungisa lesimo sala esinje. Ake ungivalela kancane lapha sifonela abafowethu bazobuya lapha nababuye ngapha. Ngoba naloko kwenzakala lapha ukhona nala ngaphakathi. Ngicela nje akuvale lapha babudlamini ngaphandle. Sisisa. Abalungisi bangene ngaphakathi. Umndeni wababudlamini. Ngibingelele izihlobo zakwababa uDlamini. Ngibingelele abangane nabo bonke nje abantu abazi uBabudlamini umndeni nezihlobo zakhe. Bafethu ke inkosi ke inbosisi. Okwami ke njengamanje kumnandi ukuthi nje ngikhulume ngihlale phansi abantu besebenza ngezinto ezimnandi abasifisa kakhulu. Bafethu la phambi kwethu kunamaklasi anjengana elinemthondo lethu. Elinje uzothatha ngisondezela eduze kwakho bese kuthi onetalent hayi noma ubani ungabe sekhalana ngokuqhankatha amaphoyisa ukuba egebengu kodwa nje uma ngabe kunokuqhuma uzokwenza ukuqhuma nje kanye onetalent singenza izinto esingazazi esingajwayelanga sinikeze nje labo bantu labo abanekhono lokwenza lokho abajwayele bafethu kuthiwa ngizokwenza kuthiwa i-toast. Uma ngabe senza i-toast ke sebekuphethe laba abajwayele cishe nje sizothatha sibale ube kathathu ungabikho uqhuqhu. Uma ngabe sekhona uqhuqhu ngizocela ungivalele lelo bhodlela lelo eqhumeqala ulibeke eceleni angeke sisasebenza ngoba kusho ukuthi wena awulaleli umthetho awuhloniphi ngicela ngizobala nje kathathu abafuthi bese ke basenzela njalo kube kanye kayo uthi nje kuhansi sidlulele phambili 1 2 3 ake Bengizocela before siqale our sips ngicela nje laba abakhona ukusukuma hayi ngoba siqinisa hleze umcimbi kaBadlamini kodwa nje laba abakhona ukusukuma abase nje amadola abo ase-right kakhulu sime njena bafowethu bese kuthi ke abantu abadala kusami ngizoncolela ngimshaya nje ngihlele lapha phansi ngizocela nje ukuthi ke senzeni isikhethu yokuqala. Our first sip is for happiness. Our first sip is for happiness. uBabudlamini kanye nomndeni wakhe ngiyabathanda ikakhulukazi uBabudlamini umuntu ohlala ejabulile. Mina nje ngimkhulisile ngimshaya nje ngeminyaka eminingi kakhulu angikaze ngimbone lo mfo ekwatile noma ekhombisa ukuphatheka kabuhlungu ngento eyenzakalayo emndenini noma kuma-families akhe nami ngomunye womndeni wakhe kodwa nje angaze ngibone nje engajabulile engifisa ukuthi injabulo yakhe ayingagcini la ngicela ayithande le family amhloniphe umama Dlamini asithande nathi sizihlobo zakhe agcine futhi azithande nabangani asithande sonke bafowethu. That is our first seed. And our second seed is for money. But not just the money, but a lot of money.
ngale mali engikhuluma ngayo bafowethu ngifisa ukuthi ahlale ejabulile ajabulise lomndeni uMandla ngale mali eningi asazoyithola usazoyithola uMandla imali ngoba nje abaphambili kakhulu kule mali etheni isebenza ngicela isebenze kulomndeni ukhona umama wakhuluma ukuthi umamncane kaMandla wakhuluma ngokusebenza kwemali ethi ke yena akaze agibele itekisi umfana uyafaka upetrol ngemali yakhe emotweni athi ngicela ke ningilandele umamncane angathi ke le mali lena mfethu uyiqhubeke usebenzise kahle njengoba uyisebenzisa ilela uNkulunkulu akwandisele our next sip okungesithathu is for a long lifespan uke wangihlebela la mina ngiyahlala naye endaweni esihlala kuyona ngale sibuzana nje ngamaplani ukuthi wendoda kambe uma ngabe kuthiwa uNkulunkulu uyakupha iminyaka yokuphila lokuthiwa i-life expectancy hleze wena ufisa ukuthi ke akugcine up until wena wathi yazi uma ngabe ngigcinile ngaze ngaba na-100 uNkulunkulu uyobe ungenzela umusa kodwa ke mina njengoba ngithi nje long lifespan ngifisa nje ukuthi uNkulunkulu aphinde amuthi nje bhadla another 100 years aqophe nje umlando sengidabukela ke laba abala abaphila naye njengamanje ukuthi ngale nkathi ke uMandla ena 200 years emuhle nje uyohlala nje emuhle nje ukuthi ke labo ababephila nobo sebenjani ke ngaleso sikhathi ngiyafisa nje ukuthi nje akangishuthele bona angilethele ukuthi ngabe noweseninjani esena 200 years baningi abantu abakhulumile about impilo angathi ingeze yagcina manje kulo 50 years angathi impilo ingadlula la nami ke mfethu ke lokho nje engifisela kona ngalokuthi uNkulunkulu amuphe iminyaka eminingi esenemali yakhe ejabule nabangani bese kuthi ngelinye ilanga nathi asithathe nje asigibeze ibhasi lisithathe sithi qathatha laphana eDubai eke sodla nathi inyama eningi hayi eyala iKZN ke sihle nje eyangale inyama eDubai bese ngicela nje the last one bese nje sithi guys share thank you Sengihlupha kokugcina sengizokubuka nje i-dance floor bese-ke niyavese sekusele kancane becela ukuthi usisuthe nonana beze ngaphambili for presentation of gifts abaphethe ama-gifts sicela basilethele wona ngaphambili Nayinish. Nokugejwe isikhathi ngoba
Inkinga isikhathi esinishayile. Leyo mali ke nizothenga ipresent. Leyo mali. Ngiyazi mana amaphakathi agcwele. Mfi. Ngiyangithemba. Nibukela niziqhu amaqhu. Nonke ngoba nila. Manje nibhekile nje niziqhu amaqhu. Angeke phela ijike. Ngisho ukuthi sesingajika simenyezela nje kanje. Sifika sinje, sijike sinje. Hayi. Hayi ngizonithi ukunipha nje noma 3 minutes. Hayi ngishilo mani ngathi isikhathi besimshayile. Ngishilo mani ukuthi isikhathi sinilimazile. Isikhathi sinilimazile. Imali yokuthenga useyayibonela yena ubaba Dlamini. Angiyazi ngabani ukuthi yinhle yabo njengoba uyibuka osikhomeni. Yinhle. Yinhle njengoba nibuka ekhomeni nje iyabukeka. Awukhiphe yodwa nje ezosala ifana cabanga. Khiphe yodwa ezosala ifana. Izosala ifana. Hayi isencane. Isencane. Okay. Hayi aseza ama-gift aseza. Aseza. Noma ungayibuki inhle khiphe yodwa isazofana. Sayiyo. Ngisiphethe ne-speed point. Ngimphethe uyokho. Ngimphethe uyokho. Uma ufuna ukuswipe nje izoya kwaDlamini. Iya kwaDlamini. Mr. DJ. Hey, iwa isikhathi. Bodade. Sanibonani. Okhulumayo indodakazi yokuqala yabaBdlamini uSithembile. Ngihamba noLindo Kuhle. Sizopresenta ama-gift asebewanikeze ubaba uDlamini. Eyokuqala, it's a happy birthday from Beletso. Eyesibili, it's a happy 50th birthday, Mr. Dlamini, from Sanele Rakele and Mashaplane's family. Okay, there I balwana. Police. It's from Konkeshi Parazile Tomgaisi. Happy birthday. And then, Kona Eti to Udmanda Dlamini from Unombuso Zwane. Happy birthday. Then Eti to Manda Zwane from Zanele Zwane. Lana it's from Mr. M. Dlamini. Oh, sorry, it's to Mr. M. Dlamini from Usanele and Nazi Game family. To Mr. Manda Dlamini from Chris Bafo and family. Lena Eti, happy
happy 50th birthday, Sibalkhulu, from Magwaza. And then this is the last one, Epuma from Uba Magwaza, Uti happy birthday, Nancy, it's happy birthday, Mr. Dlamini from CP Mchali and NZ Biela. Sengiyaqeda Nkosi yami mhlambe noshukela sebeme ngenyawo. Siyasicela nje ukuthi sesicela ubaba asondele ngala. So we're cutting off the cake and then it's Tulu happy birthday and then we're through. Sesicela manje ukusondeza ubaba Thokozani Zwane ezokwenza i-vote of thanks. The truth isn't hard.
ngizobingelela bonke abangaphakathi abasuka enzansi abasuka ngenhla ngibabingelela bonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu amen. Ngibingelela umkhulu Dlamini ngokukhethekile. Ngithi sawubona umkhulu Dlamini. Cha akukhulu kuba bengizokwenza kuncane kakhulu nje. Sebekhulume bonke kade bephambili bachaza bonke ngobhuku. Mina ngingene nje ecathulweni zomuntu omdala kunami izinkulu kunami kodwa ke mangibheke ningishwelezele ngene ecathulweni ezinkulu kunami. Cha akukuningi ukubonga nje. Bakwethu konke okuhle nikwenzile. Nadela isikhathi senu, nadela izinto zenu, mhlambe nadela eminye imicimbi kade ningaya kuyo. Kodwa neza la ekhaya nazobungaza ubaba Dlamini. Siyabonga kakhulu. Ubhuti kimi. Kodwa sengizobonga emcimbini wakho kufuneka ngabe kubonga abantu abangaphezulu kwethu. Kodwa ke ngithi khula Dlamini. Khula mfowethu uqhubeke njalo. Usibambe njengoba kade usibambile. Usiseke njengoba kade usisekile. Uthanda umndeni wakho njengoba uthanda. Uthande abangani bakho njengoba kade ubathanda. Kodwa umndeni ngicela ukubeka phezulu. Abangani ngibabeke ngezansi. Siyakuthanda sonke. Uyindlaleli indima kithi, uyikho konke kithi. Sizohlezi sikuthanda, siyafisa ukuthi uNkulunkulu ngathi angakupha futhi okungaphe kwalokhu onakho njengamanje neminyaka engaphe kwale onayo njengamanje. Khula Dlamini. Siyabonga kakhulu. Uma sisocela Mrs. HN Dlamini azosivalela ngomkhuleko bese sesiqedile. Ngiyafisa ukucula leli culo ukuthi I can't believe he brought me this far to leave me. Yeah, he cannot bring you this far to leave you, Babu Dlamini. Siyabonga uNkulunkulu ngicela sithi ke siyabonga Ngosu Jesu ukulondolo zwa yamnani ukuhlala Siyabonga baba wethu engcwele. Siyabonga ukuthi usisiphole kwazi baba lapha. uNkulunkulu nomusa. Sibonga konke okuhle osekwenzekile kuze kube manje uNkulunkulu wethu engcwele. Siyakhuleka ke baba sisazohlukana. Isazoqhubeka injabulo, abaqhubeka nokujabula, bajabule kahle, abahambayo uhambe nabo uNkulunkulu wethu omuhle. Ubavikele kukho konke okubi egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Sikhulekela umndeni ke uNkulunkulu wethu omuhle ukuthi uhlale njalo unalo luthando uphe ukuphila ube nakho ukuchicime. Sikhulekela nokudla ke uNkulunkulu wethu esisazokudla kulesi sikhathi sithi izipho zonke ezinhle zivela kuwe. Siyakubonga ngazo, sibusise ngazo
egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Ngiyabonga ngifisa ukuthi nje wesiba likhulu cha ungaphinde ukubiza ngomakoti bongibiza ngosisi. Kuvele kudumele lakaDlamini mina ngizalo ngazwana. Ngizalo uMansele mina ngosisi wakho ngiyabonga. Sesiyendimeni yenu ke manje. Emnandi. Sesizohamba siyodla but ke ngendaba yokudla bengisacela nje ukuthi ngizodedela table per table ukuthi bayophaka so ngiyacela nje sibekezelelane kancane singancane. Liwa siphume sesihlukana abaneyimoto noma abakwazi ukufinyelela emaphula abaze emaphula eBay la ukudla iphuzo zibencane kanti ngangithenge iphuzo eziningi ayingeni la abavuma ukuthi uze nazo la so ngizoyendlini ngiyithathe bese ngiyothokoza niyojabulela emaphuli yilokho ngiyabonga. All I can say is that I hope the Lord blesses him with many more years to come, and congratulations on reaching to 50 years, and yeah, we love you. Hi Baba, if you're watching this, it's the end of your day. It was a beautiful event and I wish you many more years to come, more money, more love and success. Thank you. Angisho lutho. Ngokuthini yami? Siyabonga ihambe kahle phathi yababa. Sibonga kakhulu. Igama lami Lindile, indodakazi yesibili. I just want to say, Baba, congratulations on reaching the 5th floor, and I hope God grants you everything you desire for, and may you be filled with blessings abundantly. I will always show you with love, and yeah, man, may all your wishes come through. Siyakuthanda kakhulu.